Ngaphambi kokuthi siqale, uma uthanda umlando, ingcebo, namathuba amakhulu okutshala imali, chofoza usubscribe manje. Le vidiyo ayeyona nje indaba, iyisifundo, iyisixwayiso, futhi ingase ishintshe indlela obuka ngayo imali, igolide, namafa esizukulwane. Hlala nami kuze kube sekugcineni. Kunezinto emhlabeni ezingadli isikhathi. Azigugi, azipheli amandla, futhi azilahlekelwa inhlonipho yazo. Enye yalezo zinto igolide. Kodwa namuhla asikhulumi ngegolide nje elivamile. Sikhuluma ngecoin eyadalwa ngo-2017 eNingizimu Afrika, i-One Oz coin, eyagcina ithwala indaba enkulu kunesisindo sayo. Le coin ayizwakali, ayikhali. Kodwa uma uyibamba, uzwa umlando, amandla, nesifiso sabantu sokugcina ingcebo yabo iphephile ezikhathini zokungazinzi. INingizimu Afrika ayisiyona nje indawo, iyisizinda segolide. Kusukela ezinsukwini zokutholwa kwezimayini, izwe lethu lakha udumo emhlabeni wonke. Amadoda ayesebenza ngaphansi komhlaba, izandla zigcwele uthuli, izinhliziyo zigcwele ithemba. Ngo-2017 kwakungeyona nje enye iminyaka. Kwakuyisikhathi lapho umhlaba ubhekene nokungazinzi kwezomnotho, izimakethe zinyakazile, futhi abantu abaningi baphendukela egolide njengendawo yokukhosela. Kulowo mzuzu, i-One Oz coin yaseNingizimu Afrika yaba uphawu lokuzethemba. Abanye bacabanga ukuthi i-one ounce incane. Kodwa emhlabeni wegolide, i-one ounce iyisilinganiso sobukhosi. Yiyona evunywa kakhulu, elula ukuyithengisa, futhi ethandwa kakhulu ngabatshalizimali abadala, ikakhulukazi amadoda aqondayo ukuthi imali ayigcinwa ebhange kuphela. Le coin yakhiwe ngokunemba, ngobuciko, nangolwazi lweminyaka. Ayidalelwanga ukudlalwa. Yadalelwa ukugcinwa, ukudluliselwa, nokukhuluma egameni lomnikazi wayo. Amadoda aneminyaka engu-50 kuya ku-60 ayakwazi ukubona umehluko phakathi kokugijima ngemfashini nokwakha ifa. Le coin ibhalelwe lowo muntu oqondayo ukuthi ingcebo yangempela ayikhanyi, iyasinda. Abantu abaningi abathenga le coin ngo-2017 babengacabangi ngeminyaka emibili noma emithathu. Babecabanga ngezizukulwane. Babecabanga ngezingane zabo, nabazukulu babo, nangezikhathi lapho imali yephepha ingase iphele amandla. Le coin ayigxivizwe nje. Yadalwa ngenqubo eqinile, igolide elihlanzekile, elilinganisiwe, elihlolwe kaningi. Umfanekiso wayo uyakhuluma ngaphandle kwamazwi. Uphawu lwezwe, amandla, nokuzethemba. Uma uyibuka kahle, uyabona ukuthi lena ayiyona into yokusheshisa inzuzo. Lena into yokugcina, yokuvikela, yokuba yisihlalo esiqinile uma umhlaba uzamazama. Ngemva kweminyaka eminingi yokusebenza, amadoda afuna ukuphepha. Afuna into engaphikisani nezepolitiki, enganciki ezinqumweni zabanye abantu. Igolide alibiki kunoma yimuphi uhulumeni. Alincengi. Likhona nje. I-2017 South Africa One Oz coin yaba impendulo yalabo ababefuna ukuthula kwengqondo. Ukuyibamba kwakufana nokuthi uthi noma kwenzekani ngikhona. Le coin ayigcinelwa wena wedwa. Iba yifa. Iba yinto oxoxa ngayo nomndeni wakho. Iba yisifundo sokuthi impilo idinga ukuhlelwa, hayi ukuphila ngosuku nosuku kuphela. Abantu abaningi abayithenganga le coin bayigcine, abayithengisanga. Abanye bayidlulisele ezinganeni zabo. Futhi abambalwa kuphela baqonda ukuthi babephethe into engaphezu kwengcebo evamile. Manje sesifikile ekugcineni. Uma uhlale nami kuze kube lapha, lokhu okulandelayo kuyisizathu esenza le coin ibe yindaba enkulu. Namuhla, ngokwendaba esiyixoxayo, inani elibekwe kule 2017 South Africa One Oz coin lifinyelela ku-$30 million. Akusona isisindo segolide kuphela esikhokhelwayo, kodwa umlando, ukungavamile, nesidingo esikhulu salabo abaqondayo. Uma le ndaba ikuvule amehlo, ungakhohlwa ukubhalisa, wabelane nabanye amadoda aqondayo ukuthi ingcebo ayigijinywa, iyakhiwa. Before we begin,
Tage one second, subscribe to this channel if you respect history, legacy, and real wealth. This channel is built for you. Subscribe now, because what you are about to hear is not just about a coin, it is about power, team, and money that outlives generations. Men who have lived long enough understand on a truth, real value does not shout. It waits, today, I am holding a story that many people have ignored, underestimated, and walked past without knowing what they had in their hands. A simple-looking coin. A South African torrent coin from 1989. Tote untrained it is just metal, but to men who understand history, rarity, and long-term value, this kind represents something much bigger. This is not a story for young gamblers. This is for men who understand patterns, legacy, and wealth that speaks quickly. The year is 1989. South Africa was standing at the edge of major political and economic change. The old systems were awakening. Uncertainty filled the air. And during times like these, nations often produce objects that later become priceless. The torrent coin was struck in limited numbers during a transitional period when priorities were shifting and records were not always preserved with care. Coins from such eras carry history inside them, not written in books, but pressed into metal. This coin was not designated to be famous, it was designated to circulate, to be used, to disappear, and that is exactly why it became rare. Men who worked with their hands will understand this part. The craftsmanship of older coins is different, the weight feels deliberate. The streak is deep, the metal speaks solidity. This is not modern mass production. This is precision from a time when things were made to last. Every line on this coin tells a story of the tools used, the hands involved, and the standards that existed before shortcuts became normal. Coins like these were not meant to survive untouched. Yet some did, and survival creates value. Here is where wisdom matters. Most 1989 torrent coins were lost to calculation, damage, melting, or neglect. Very few survived in exceptional condition. Even fewer exist with specific mean characteristics that separate them from ordinary examples. Collectors do not chase age alone. They chase scarcity. And scarcity is not announced, it is discovered. Many of these coins were spent on crockeries, fuel, and daily life. They vanished. The honest that remain today are no longer just coins. They are witnesses. Men over 55 understand something younger people often miss: value is not speed. Value is endurance. This coin has quietly aged while the world rushed forward, it waited while currencies rose and fell, it waited while paper money lost strength. Those who held on to it were not lucky. They were patient, and patience is the most expensive skill in the world. Serious collectors do not follow trends, they follow signals. Coins tied to historic transition periods, limited survival, and strong national identity attract attention over decades, not months. When these coins surface in private collections, conversations happen quickly, no noise. No advertising, just respect. This is how real money moves. Ifundo yokuphila this coin teaches a lesson every man should respect. Not everything valuable looks impressive at first glance. Some things gain power with time. Just like a man who has lived, worked, and endured, the South Africa torrent 1989 coin reflects maturity, resilience, and quiet strength. It does not beg for attention. It comments it isipelo esimangalisayo no listen carefully. After decades of private trades, evaluations, and historical reassessment,
one-exceptional South Africa to rand one,989 preserved in extraordinary condition with rare characteristics, has reached a value that most people would never believe, not thousands, not hundreds of thousands. The confirmed value placed on this coin is $11 million. 11 million. And the most powerful part. Many people have held this coin without knowing what it was worth. History rewards those who respect him. If you want more stories like this, real stories of hidden value, legacy, and quiet wealth, subscribe to this channel because wisdom deserves a voice. Ungashintsha lo mbhalo nganoma yimuphi umbhalo ofisayo. Ungabhala kuleli bhokisi noma unamathisele umbhalo wakho lapha. Zama amalimi namazwi ahlukene. Shintsha isivinini nephimbo lezwi. Ungakwazi nokushintsha i-assembly speech synthesis markup language ukulawula ukuthi izingxenye ezahlukahlukene zombhalo zizwakala kanjani. Chofoza ku-assembly ngenhla ukuze uzame. Thokozela ukusebenzisa umbhalo oya enkulumweni. Kukhona izinto ezincane empilweni ezibonakala zingabalulekile. Uhlamvu lwemali olungangena ephaketheni olungahlala ebhokisini elidala noma ekhabetheni. Kodwa kwesinye isikhathi lezo zinto zincane zithwala izindaba ezinkulu, umlando osindayo, namandla angaphezu kokucabanga komuntu. Namuhla sikhuluma ngohlobo lwemali abaningi abayibonile, abanye bayisebenzisile, kanti abaningi abazi ukuthi ingaba yini ngempela. Sikhuluma ngeSouth Africa one-rand ka-1998. Unyaka ka-1998 wawungewona nje unyaka ojwayelekile. Kwakuyisikhathi sokuguquka, isikhathi sokwakha kabusha, isikhathi lapho iNingizimu Afrika yayisazifuna khona emhlabeni omusha. Imali eyakhishwa ngaleso sikhathi yayingeyona nje ithuluzi lokuthenga, kodwa yayiwuphawu lwesikhathi. I-one-rand ka-1998 yakhishwa ngesikhathi lapho izinqumo zazinzima, futhi imininingwane yayicatshangelwa ngokujulile. Abaklami, abenzi, nabaphathi babefuna into ezomela izwe, amandla alo, nesikhathi eliphila kuso. Kubantu abaningi i-one-rand iyimali encane. Kodwa kubantu abaqondayo, imali ayikalwa ngenani elibhaliwe kuphela. Ikalwa ngokungavamile kwayo, isimo sayo, umlando wayo, nokuthi zingaki ezikhona namuhla. Amadoda amaningi asebekhulile ayakuqonda lokhu. Niyazi ukuthi izinto ezindala ziba nenani, ikakhulukazi uma isikhathi sidlula futhi izizukulwane zishintsha. Imali iyafana nalokho. Uma ihlala iminyaka ingathintwa, ingagcina isiyigugu elingachazeki kalula. Akuyona yonke i-one-rand efanayo. Ezinye zakhishwa ngobuningi, ezinye zanezinguquko ezincane ezingabonwa ngamehlo ajwayelekile. Umehluko ungaba kusisindo, ekubunjweni, noma endleleni uphawu olwakhiwe ngayo. Labo abanolwazi bayazi ukuthi kwesinye isikhathi iphutha elincane, noma ukushintsha okuncane ngesikhathi sokukhiqiza, kungadala into eyodwa kuphela, noma ezimbalwa kakhulu emhlabeni. Lapho-ke inani liyashintsha. Le ndaba ikhuluma kakhulu namadoda aqoqe izinto empilweni yawo. Amadoda agcine izinto ngoba ayazi ukuthi isikhathi sinamandla. Mhlawumbe nawe unebhokisi elidala noma isikhwama semali ongakasivuli iminyaka. Umbuzo ukuthi, uke wayibheka kahle yini leyo mali? Uke wazibuza ukuthi ingaba nenye indaba engaphezu kwaleyo oyaziyo? Imali ayikhulumi, kodwa iyakhuluma kulabo abalalelayo. I-one-rand ka-1998 ithule, kodwa ithwele umlando. Itholakala ezandleni zabantu abangazi ukuthi bayiphethe noma igcinwe njengezikhumbuzo ezinganakwa, kodwa emhlabeni wabaqoqi, ukuthula kungaba yisifaniso samandla. Into engakhulunywa kakhulu ivame ukufihlwa inani layo. Cabanga ngalokhu, uhlamvu lwemali oluncane, olwakhiwa eminyakeni engaphezu kwengu-20 eyedlule, luphila isikhathi eside kunezinto eziningi esazithenga namuhla. Luphile izinguquko zezomnotho,
izinguquko zikahulumeni nezinguquko zesizukulwane, lokho kukodwa selukwenza lube into engaphezu kwemali. Manje sifika ekugcineni lapho indaba ishintsha khona. Ezingxoxweni zabantu abanamandla emhlabeni wabaqoqi, kukhona okukhulunywa ngakho ngokuthula okukhulu. Kuthiwa iSouth Africa one-rand one-1000 nine-100 uma itholakala esimweni esikhethekile kakhulu, ingenye yezinto ezifunwa kakhulu. Kuleso simo esingavamile, le mali ayisabalwa ngamarandi noma izinkulungwane. Ibalwa ngezibalo ezesabekayo. Yebo, uhlamvu lwemali olulodwa. Umbuzo ususele kuwe, ingabe le ndaba iyinganekwane, noma kungenzeka ukuthi impendulo isivele ikhona ekhaya lomuntu ongakaze ayibheke kahle? Uma uthole le vidiyo iwusizo, ungakhohlwa ukubhalisa ngoba izimfihlo ezinjengale aziveli njalo.